ngeke shikashike ngeke wayenza into enzayo manje ngiyakubona umbukele ngibambela ngiyedwa zonke lezi zinto lezi manje umile la kuyakheleza ngizanishika manje kanje mina ngizobambana nemichamo yakho le ngoma mjwayidi ka wena mshashe ngithe uhathi transport akafani angizwa ngiyakwazi ngijwayele kabi mfisa hayi cha ngiyabona ngijwayele kabi ngiyabuzwa kusala unehonyonyo unenhliziyo embi ngabe ngilekelela ngibambele izinto ungakwazi ukubambela ngiyowani manje mfini nenhliziyo embi nenhliziyo embi ngiyayibonja yazi ngithi wawuthi abantu uzakuvaya wathi ngithola abanye abantu hayi phela sile mshikashika bani hawu kuyasho ukuthi uziphatha kahle indawo yakho so ngiyakuzwa khuluma bhe mshashe ngikhulume ngani manje ngithini no kipilo zithi ngangena nje mahala mshikashika hawu so lo kayicela khululeka mshikashika registration awusho registration yakho imalini itriclipa mfisi mali into engekho leyo one hayi ngicabanga ukuthi koba sekuphelele ke mshikashika kuright ngakhala ngakho aha khona mfana ngeke usuku ungene nendawo ungahapanga nerent malini irent yakhona ka ethi 800 angizwa izimali bile mali ngapi kuleka mshikashika kwani kulibuza into eyiningi siyasiza ngake mina ngomina umpetha wemali akusiyela udla ngithuta ngiyona ibhari mina siphatha khuleka la mshikashika phiyalabi athini sana ukukhama abantu ebusuku ngama legazi athi ngiphothi ikhaphani la